awuhlabene mfowethu eyini lento le kuthiwa yibhande siyathi phela thina emakhaya siyibiza ngebhande bathi amanye amashingles bathi ke isifo esiyasibone kakhulu sihlasela abantu bese kuba nalento ezizinkolelo ikakhulukazi isifo esisondelene nabantu abathanda ucansi noma isifo esisondelene nongculazi noma isifo esinjani kodwa nina njengodokotela ngiyathi nizokwazi usibeka esithombeni iyini lento kahle kahle. So ibhande kahle kahle kuyi-infection edalwa i-virus i-varicella zoster. Okay. So basically i-varicella zoster le eqale ekukhuleni kwethu imvamisa sibe no chicken pox. So majority abantu bebe no chicken pox especially mabe ngayitholanga i-vaccine besakhula. So into eyenzakalayo ke iba in inactive form. Or dominant form i-chicken pox mase idlulile not ukuthi isuke iphele ngokuphelele emzimbeni okanye egazini so iya lapha kuma nerve endings ifike ke ihlale khona ilinde ukuthini imhlazane immune system isephansi okanye amasosha omzimba esephansi iyobe siyavuka ithi mayifane nani ne-TB so ngingathothi i-TB sinayo njengoba sihleli lapha but kwi-inactive form kuyothi ke immune system yaba phansi bisiyavuka futhi. So kuneyinkolelo ke ezikhona ukuthi mawu HIV positive ibonakala ngokuthi ube nebhande lokho kuwumkhubo omubi and akusilona iqiniso umuntu nje osuke esho njalo ngesiZulu sesithi usenga emithiyo uyabona mase sithi abantu abane immune system ngizwenza imizekelo usuke sisho abantu abanjani masithi immune system isuppressed okanye iphansi singasho khona kubantu aba HIV positive HIV and AIDS ukuthi immune system yabo iphansi okanye amasosha omzimba kusangaba abantu abane cancer labo bantu nabo basakwe risk ukuthi bengadevelopa ibhande abantu asebebadala uyazi abantu sebebadala nabo immune system yabo enjani iba iyacindezeleka abanye abantu esingababala abantu abanoshukela bonke labantu laba engenza imizekelo ngabo akusikhona ukuthi bane HIV bonke so therefore HIV nayo ihamba kwi group yayo yodwa but ushukela awuhlangani ne-HIV uyabona i-cancer ihlangana ne-HIV so zonke lezo zinto lezo zingalida ekuthenini immune system ibe weak ekugcineni bese uba nani nebhande.